EZIHAMBA phambili indaba namuhla sichithiwe isicelo sowabe ngumengameli selutheli ithelo lwabatshali izimali kanti libe likhulu idumela le Black Friday. Nazi indaba ze 1KZNTV igama lami nguPhilane kamahamba nendlwane kamzimbu idelele bafokozana kaCebekhulu. Ngiyakubingelela mbukeli wami omuhle sawubona. Lo wabekade ngumengameli weZaCabe Zuma ukhale ngaphansi kuhle kwentshebe yakwaMashu kwimizamo yakhe ukuthi ke kuhoxisa ukuthethwa kwecala lakhe elithinta kenkohlakalo. Uncamalala wafaka ke isicelo sokusiphonsela kenselele enkantolo kwedlulisela amacala isinqumo salenkantolo ngethemba lokuthi ngasiqhamuke nesinqumo esehlukile kunesale enkantolo enkulu yaseMgungundlovu. Le nkantolo ke namuhla iyasichitha ke isicelo SIKAMSHOLOZI sokuphonsela kenselele isinqumo salenkantolo enkantolo kwedlulisela amacala yamyalela ukuba athwale indleko zesicelo esichithiwe. Ngqongqoshe umnyango wezimali KwaZulu-Natal Ravi Pillay uthi nakuba ukukhula komnotho kuleli bekulokhu kumenda onye kulonyaka kepha ke seyiqalile ukuthela ke ithele ezinhle inhlelo ezethulwe kwelesifundazwe zokuheha abatshali izimali. uPillay usho kanjena ngenkathi ethula ke isabelo mali esibuyekeziwe sonyaka u2019-2020 esishamthetho sesifundazwe eMgungundlovu ondongazibomvu. Ngesikhathi ungqongqoshe wezeyimali kuleli uTito Mboweni ethula inkulumo yesabelo mali samaphakathi nonyaka umemezele ukuthi ukukhula komnotho kuleli bekulokhu kumndawonye kulonyaka futhi ke ukukhula kwawo kwahle kwafika ku 0.5% uqhathaniswa no 1.5% waphambilini. Lokhu ke kuchaphazele zontathu inhlaka kahulumeni nokuphoqa ukuba ke kwehliswe izinga lokusebenzisa imali. Lokhu kudalelwe uRavi Pillay ongungqongqoshe wezeyimali esifundazweni KwaZulu-Natal ngesikhathi ethula isabelo mali sonyaka wakhe esibuyekeziwe. There is an expected shortfall in the national revenue collection, with the shortfall estimated at 53 billion rand, and the fiscal framework has weakened significantly since the main budget was tabled, mainly due to weaker economic growth and lower revenue. This has an impact on our consolidated budget deficit. All these factors impact on the allocation of resources to the three spheres of government. Minister Mboweni alluded to the difficult decisions needed to be made and that these will be announced in the 2020 budget, while indicating that spending reductions are on the cards. uPillay uphinde watshela amalungu esishamthetho ukuthi ke ukuhlaselwa kwalesifundazwe ikhukhula ikhawu ezimbili kuphindeke kwaba nomthelela njengoba kuphoqe ukuba basebenzise imali eshisiwe ukulekelela labo abakhahlanyezwe ikhukhula. uPillay uthi ke kuyintokozo ukuthi ke lesifundazwe siyaqhubeka nokuba nemali ekhona njengoba ke bekuvele kunjalo kusukela ngoMeyi. Noma kunjalo ke umhlonishwa uPillay uxwayise yonke iminyango ukuthi ke bazoqhubeka nokwalusa ngeso lokhozi imali esele ebhange kanjalo ke nokuthobela indlela zokunciphisa indleko njengoba ke konke lokho kuholele ekutheni isifundazwe sivala unyaka owedlule sinemali ekhona esikhwameni saso. I am pleased to announce that the province continues to remain cash positive, as has been the case since May 2010. We continue to closely monitor the bank balances, in-year spending pressures projected by departments, as well as the adherence to the cost-cutting measures. All these factors resulted in the province in ending the previous year with a positive net financial position, and this is therefore the source of the bulk of the allocations being made in this adjustments budget. Eyindabeni ze 1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu ngibika ngisemgungundlovu. Libe likhulu idumela njengaminyaka yonke kubathengi bakulela abadela ubuthongo beyokhithiza izitolo ezahlukene kuleli njengoba bekunentengo yehlisiwe kuyempahla okwenzeka kanye ngonyaka iBlack Friday. Abanye ke kusukela ngekhathi zaphakathi kwamabili bebeshaya ujenga bemolayini abade ngaphandle kwezitolo njengoba ke ezinye izitolo zezavula ke phakathi kwamabili. Abathengi bathenga ubona ubani babehlaba ngamajubane bejahe kodidiliza ezitolo. Usuku lwanamhlanje nje lusuku ngoba uma umuntu uphila kufana ungaphambani nabantu. Ngiyababona nje abantu bagcwele izitolo ukuthi ukukhombisa ukuthi balithakasele nami ngase ngilandela kulokho nabo futhi abakwenzayo ukuthi phela nawe ngeke uma umuntu uphila ezweni ubusuhluka wena wedwa eceleni. Impilo ngokuhambisana nabanye abantu. Black Friday ngibona ukuthi ibaluleke kakhulu. Yabona nje mina namhlanje ubaba thathe ngithengele ifull tank emotweni yakhe ngayithi xi ngithole ngamanani aphansi. Yabona icathulo lezi ngigqokile nazo ngayithenga ngalo Black Friday le ne-shirt leli nalo ngalithenga ngayo Black Friday. Namhlanje bengisazobuka ukuthi sikhona nokunye sengakuthola.
Black Friday mina hayi ngithinta impela ngoba zonke izinto eziphuzo nje lezi ezimnandi omahenegene sithola ngamanani aphansi njalo nje abafethu bakazwele nokuthenga nje izinto emakhaya ngamanani aphansi. Black Friday nje hayi i-right imnandi into enhle kakhulu yabasiza futhi abantu nje ukuthi bekwazi ukuthenga izinto ngamanani aphansi. Ngosuku le Black Friday sithe asiqhamuke nje la ilanga lona liyashisa impela kodwa wena ohleli ekhaya ungezange ngosuku olukhulu le Black Friday likushisa uphuza amanzi ekhaya thina siphuza iphuzo ezibandayo la zingamanani aphansi futhi nelanga silizwe uyabona nje sipholile ngaphansi komthunzi. So usuku nje le Black Friday liyasiza nakubantu abadala bathenga amafurniture yabona nje ngoba kuze isikhathi se-festive kanje. Angazi ngikhule nje kuthiwa khona Black Friday uyahamba yabona izinto ama-price mancane yabona iyasiza kakhulu eminye imindeni bathenga ukudla for Christmas yabona. Ngabe ngiqamba amanga-ke lapho ukuthi isuke lapha cha amaqiniseko ngichangazi kodwa nje ayachangazi nkosazana. Umeluleki ngaphansi komnyango wezolimo kumasipala omhlathuze enyakatho likaMthani uNonkululeko Nsibande uthi ukuqeqeshwa kwentsha kanye nabadala okwenza imikhiqizo ngobisi izitshalo nokunye kuzosiza ekutheneke kuxoshwe ikati eziko. uNsibande usho kanjena ke xoxisana neziko lezindaba ngenkathi kunikezwa izitifiketi zokuphothula uqeqesho lokwenza imikhiqizo eyahlukene kubantu basemadlankala ngasesikhaleni. Lena imikhiqizo beyenziwa yintsha kanye nabadala abebefunda ngaphansi kohlelo lomnyango wezolimo kulesifundazwe. Lapha bebenza izinto ezithinta ubisi ongamasi, iyogathi kanjalo noshizi. Abagcinanga lapho nje bebephinde bafunda nangokwenza ujamu, ijuice ka beetroot, peanut butter kanye nokunye. Umeluleki ngaphansi osemhlathuze kulomnyango uthi lokhu kuzosiza kakhulu ekutheni baxoxe ikati eziko. Senze nabo juice sibafundise ngonyaka ophelile iyouth yethu ngenhloso yokuthi bangakwazi ukusebenzisa lezi zinto bangakwazi ukuphila ngazo bangazi ukudayisela umphakathi abakuwona bathole nezindawo ezithile bangazidayisela bakwazi ukuphila njengoba sazi nathi ukuthi isimo semsebenzi asikho kangakanani. Nalabo bebefunda bazwakalisa ukujabula ngaleli thuba eliyingqayizivele abalitholile lokuthi bafundiswe ngokwenza imikhiqizo enhlobonhlobo. Qosho sengilutholile kwakhena ujamu, amayogathi, amasi, peanut butter. Luyisibusiso kimi kakhulu ngani ngoba luzokwenza ukuthi sixoxe indlala emphakathini nasemakhaya ethu ngoba njengoba sesiqeqeshiwe nje sesizokwazi ukuthi sizame ukuvula izinto kwazi ukuthi siqashe nabanye abazosilekelela. Certificate esiyitholayo sokwazi ukuyisubmit kumnyango wakwa NYDA ukuthi basikwazi futhi beqhubekele phambili besisize ukuthi sithole ama funding sikwazi uqala amabhizinisi ethu sithuthukise thina singasayi kwabelungu kodwa namuhla sikhanda amabhizinisi ethu sikwazi uqasha enye intsha ehlala emakhaya ngaba ngiyazi lezi sikhathi samanje unemployment inkulu kakhulu asakwazi futhi ukuthi sihambe sekwabelungu mesifika khona ngaphandle kokuthi kukhona okukhulu kodwa basinika imali encane sokwazi. Laba abebefunda bakonyeliswe ngezitifiketi eziwuphawu lokuthi baqeqeshwe ngokwanele ukwenza lemikhiqizo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMadlankala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 14.93 cents kuyidola laseMelika beku 19.20 cents kupondo waseBrithani bengu 60.45 cents uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,462 5 cents ounce intengo ngahluziwe yona ime $61.98 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wempofane Kaizer Chiefs uErns Mindendorp kanye nonozinto leli qembu uDaniel Akpeyi bahambela phezulu emva kokonyeliswa ngeindondo zokuba ngumqeqeshi nonozinto velele ku-Absa Premiership kwinyanga uMandulo nekamfumfu. Ngokusho ku-PSL kuhlanganiswe izinyanga ezimbili ngenxa yekhefu leFIFA ebelikhona kuzona lezi inyanga. Laba abakonyeliswa ngalezi indondo nje iqembu labo selinqoba imidlalo elishumi kwe-12 yeligi eseliyidlalile kule sizini futhi yilo elizohola phambili eliqhwakele lithe chwa kwilog. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleko usukwini lakusasa.
Izangoma zezulu uma zisikaze ngamashobe enkokono ishaphansi ngonobhadula zingayiloko thina kancane imbumba zithe empangene amandla zingamthetho kosho konkandla kontambanana emntubatuba wonke uma kexoshwa lizobe lishisa likhipha umkhovetsheni amazinga okushisa u20 kuya ku36 degrees eThekwini kweleka banana kamasha qhawunqawini komlazi u20 kuya ku27 degrees emgungundlovu undongazibomve emakhabeleni nasozwa thina kwadambuza 17 kuya ku35 degrees olunde emashona kwanongoma ehlalankosi nakwagqikazi 18 kuya ku40 degrees exobhe eMantente kohlokozi komkhomazi kokudla ucingo kwelamabhena enyawo 14 kuya ku33 degrees siphethe ngefilidi Newcastle emadadeni emondlo entshenteka u16 kuya ku37 nina bakamkhumbi gudluka sibona amagumgedlela zingake bese iphaka namuhla na kanjani inkosi mayivumile sohlangana kusasa.